Ngiyababingelela abangcwele benkosi amen. Konke izinhle zasezulwini nomphakathi wakulelizwe lo omiyo umfundisi uMavuso amen. Ngilapha abantwana abayingcwele basezulwini ngokuyazi lensizwe. Ngiyazela unyazini lwezulu ayibonke Nkosi. Sidabukileke ngiphuma ezweni laseMpumalanga besikhuluma lo baba umfundisi uMathenjwa ngathi hayi ngiyafisa ukuthi nami ngizoyiphelezela lensizwe. Kodwa sinxusa nje kuphela uNkulunkulu wasezulwini esiphambi kwayo lo mphathi nje basimphelekezela asimphekelezeleni kahle aye kuNkulunkulu wakhe ngoba uyisebenzele lendlela esikuyo njengoba ingoma esuka kuyo ithi wembathiswa ingubo emhlophe emhlabeni amen. Ngakho lesizwa le besiyibona nakomabona kude ihlangabeza unyazi lwezulu lapha ya kwabheka uzulu ekuphakameni. Siyibona lesizwa ukuthi ithanda uNkulunkulu noma ikhuluma phambi kaNkulunkulu ibonke lesizwe ithobile. Simusa uthi uNkulunkulu akasenze sonke sibe njalo angizukhuluma bangcwele kade noma kakhulu. Kodwa ngithi nje khombisa ukudabuka bafowethu ukuthi ngibhlungu ngidabwe kakhulu ngalesizwa uma kuthiwa iseyihambile. Kodwa ke asethembe ngoba uthi ushembe khona ikhaya labangcwele amen. Lapha siyakhona. Ngizoshiya nje ivesi elilodwa phakathi kwabangcwele yencwadi yabaRoma ethi noma efile kodwa lapha yakhona uzofika phile amen. Uzophiliswa uNkulunkulu ke esimlandelayo unyazi lwezulu limvuse ngemsebenzi ade ayenza phambi kwakhe. Inkosi kusenikuzwile amen. Ngiyabingelela bonke abangcwele abakhona lapha etendeni namuhla. Ngibingelela nomndeni wakwaChili, abazali bakaMfundo, ngibingelela naye umfundo eselele kanje namuhla. Bantwana benkosi, ngiyabonga kakhulu ehambeleni ekhona nabo makhelwane selikhulumile kakhulu ubaba ukhansela. Bawusixolela abafowethu siyayibona inkonzo inkulu kakhulu inkonzo ekhona. Ukusiqhamukela lapha sibona izimoto eziningi. Sibona nabantu. Cela bani sithethelele bantwana benkosi ningasibuki njengabantu engathi sizonqamula uhlelo ukuthunywa amen. Njobe shilo baba umvangeli uselokuqalela into ngomsombuluko wangena ohlelweni nabashumayeli basebenza lo msebenzi besibanikile isikhathi ukuthi akusetshenzwe kanjani. Kakhulu nawo komthetho kahulumeni okhona akuvumelekile abantu behlangane kakhulu ngoba ekugcineni kosuku baningi kakhulu abantu abala. Ekugcineni kosuku kusala igama likaShembe
kufanele silifikele bantwana benkosi. Amen. Njoba silapha sonke kumnandi ukukhuluma. Kodwa angiboni sokhuluma sithini ngoba bonke abantu sebengamanazaletha. Ukhona bethathanda ukukhuluma uzokhuluma nobani ngoba uyabona bonke abantu ukukhuluma nali khansela bonke aliqhokile. Kodwa likhuluma ngoshembe ayibonge inkosi. Akusekho umuntu odinga ukuphendula sekufanele wonke umuntu la akhulume nenhliziyo yakhe. Lo mntwana lo ngiyaqala ukufika la ngibonga kakhulu emabandleni akhona la akithi eonyazi bezulu ukuthi engithunywe khona inkosi yamaNazaretha uthe ubaba uNkulunkulu wethu wathi ngimkhiphele isibusiso kini maNazaretha inkosi unyazi bezulu anibusise. Bonke abalule izandla nomphakathi nje ulule izandla. Isibusiso yiso leso abalekelelile nje ngokuhamba kwalesizwa njobelele lapha izwi elivela ezulwini. Cishe ubungazi ube naso isibusiso lokwazalwa. Namhla ke isibusiso uyasithola ngokuhamba kwalesizwa. Lithe izwi inkosi inibusise. Bantwana benkosi. Bantwana benkosi enhle unyazi wezulu. Ukuningi balaba abantu abala ukhombisa amavoti kamfundo ukuthi umfundo uya ekhala abangcwele ayibonge inkosi. Ngiyazi ukuthi angazi ngiyaqala empilweni yami angazi noma wena lokho kubuka la kukunika siphi isithombe. Lento engiyibuka lapha ukukhombisa ukuthi umfundo uya emndenini wakubo nakwashembe. Amen. Akusho mina sengizowashoda amazwi bengithi ngizowakhuluma kodwa mangibona abantu abangaka labantu abantu bakaNkulunkulu njengoba bela okholwayo ongakho futhi mina ngedwa uke washo ubaba ukhansela mina ngedwa thina esikholwayo asingamfuni lo muntu kakhulu lo owenzelene nikhona maNazaretha. Lo muntu owenzelene asingamfuni kakhulu ngoba kwesisikhathi naye ukhona la akasazi ukuthi ubenzani. Naye ukhona inhliziyo ngokubuka laba bantu icala selimlahlile. Manje angiboni khona singambona singamenzayo thina kungcono bona labo bomthetho cishe banayo indawo yakhe thina nje sesimla ngomthandazo njengoba ngithunywe inkosi enkulu yamaNazaretha ukuthi lo mntwana angizokhipha isibuso phezulu kwakhe la. Lo mntwana usebenze kakhulu bantwana benkosi. Usebenze kakhulu lensizwa incane. Lo mntwana ubefana nomuntu omile uyabona mawuhamba edwaleni entabeni. Uyawufica idwala la bese ubona phakathi kwedwala ubona isihlahla esimila edwaleni. Bese ungazi lesihlahla siwaphuza apha amanzi. Lo mntwana ubesebenza kanjalo emile edwaleni. Kodwa impande zakhe ungayiboni ngoba ubethi uyasebenza kuthiwa yima akufanele usebenze kodwa umbone esebenza into yakhe futhi iphumelela ayibonge inkosi. Usebenzile kakhulu umntwana isikhathi sebesifishane usebenze kakhulu. Yikho lokho kudala ukuthi ngize ngiyoguqa enkosini yamaNazaretha ngathi baba ngiyacela enkosini yamaNazaretha ukuthi amabandla ngemvumo yakho baba amabandla nomphakathi awulekelele kulomntwana ukuthi kushodaphi kwenzekani kodwa ngicela amabandla alekelele. Yavuma inkosi enkulu yasebuhleni. Amen. Njengoba lenzile ngoba lo mntwana ubeyikho konke kithina. Angazi noma uzovela yini ozoba njengalo mntwana lapha endaweni noma kuzovela umuntu oyisixhwanguxhwangu ngezikusasa ngezukubaza abantu abadala ngoba khona abantu abanjalo ukuthi umuntu athanda ukusebenza endaweni kodwa inhlonipho ingabikho. Nikhona abangcwele. Khona umuntu athanda impela ukusebenza kodwa kuthola ukuthi lo muntu uphathisiwe kodwa inhlonipho ayikho. Ukusebenza kwala ekhaya ukuhamba kokubili lenhlonipho. Uma inhlonipho ingekho akusebenzeki kahle bakhona labo ufuna inhlonipho futhi uyisebenzise khona ukuze uphumelele. Ubefika lo mntwana lapha ngicabanga kusekhona ubaba uThuli umfundisi. Ubefika nezingane besebenza nazo nabantu abadala. Uma ubelethe ibirthday kababa la ekuphakameni kwesikhathi ubaba seyoze beyomlinda ebuhleni. Befika ebuhleni ephethe impahla kababa ngaphakathi. Ephethe bonke obhasikidi bomali ababakhona ngaphakathi.
ayibonge inkosi aqede lapha angagcini lapho ngikhala kakhulu abantwana besebenza nabo ngoba ngiyazi ukuthi kubona kungaphezulu kwami kulimala lo mntwana lo lapha angazi noma ngifanele ukuthi ngathi umshumayeli futhi mangithi ngiyalinganisa lo mshumayeli ngibona ngathi akulingani noma ngithi umvangeli mangithi ngiyalinganisa ngibona ngathi akulingani noma ngithi umfundisi lo lela nakhona futhi mangithi ngiyalinganisa akulingani akaze ngibabone kumfundisi abantu abangaka bezongcwaba umfundisi angazi ukuthi ngalinganisa nani ngikhuluma lamazwi phezulu kwabazali balengane elelela ukuthi bazi ukuthi sonke silahlekele amen aqede lo mntwana ukupha abantu ngaphakathi idlunkulu yangaphakathi aphumele egcikeni ngikhuluma kahle ngoba ubengavami ukufika kimi ehamba yedwa kodwa ubefika ehamba nozakwabo laba besebenza nabo mina ke umuntu ongazazi kakhulu ingane kodwa umuntu ngize ngimjwayele ngokumbona enza okuhle ngumuntu ongavami ukunakisisa kakhulu kodwa ke uzunake afike lo mntwana baba bangaka abafundisi abala egcekeni ngithi ngibabonile kuvuka nathi bangaka athi abesephuma nyaka kakhulu kakhulu ukhona umfundisi ubaba uthule edokodweni ngithi yebo ukhona ngizobona sekuvuna ibhuthi la emotweni ngemuva kwehliswa iglose namafutha akhona ahamba yobeka lapha kumfundisi wakhe u2 bebebuye lezi ngane bese nenokudla ngoba sihlezi lapha emhleni nje khona fika abuke edokodweni kanti bangena endlini yami nje bayabuka ukuthi yini ekhona nengekho ngiyobona sebevula imoto zabo ngemva befike bebeka ukudla phakathi edokodweni ngikhuluma ngemisebenzi yalo mntwana lo lapha nawe siyokhuluma ngeyakho maswambile mangabe ikhona kodwa mangabe ikhona ngeke sifake esingakwazi aphume lapho athi baba mfundisi sekufike mina ke ngifundisini sengilekelela ikhehla athi mfundisi abefundisi abalegcini ngicela ubabize lezi ngane bezike zifike lenyama esabekakho zibeka ama blind stand phambi kwendlu yami lapha na kulandwe bonke abefundisi egcikeni bezokosela inyama ayibonge inkosi ilabo mazwi bantwana benkosi engithi mina ngawo angiboni kuzongisizaphi ukumazi mina ngedwa nje umuntu owenze lento ngoba cishe kuzongihlubula esontweni kodwa yena akahlale kanjalo namhla mina ngidela kusu December manje mangibala ngabe lensizwe bekuthiwa besiqalile siphumile sisebenzela ikhekhe lika baba maye ebuya kwaZulu ehlula la ePhakameni angazi uma likhekhe sokubuye silibone liya onyazini ngoba ukhona nje usele nje awuzwa unenkani noma sekunjena akawuboni ukuthi ubhekweni kungenzeka lo msebenzi uzophela lo msebenzi ubumuhle kangaka cishe uthi uyawenza wena uwenze ngenhliziyo uNkulunkulu angawemukeli lo mntwana bekhethiwe esizweni sabazali bakho ukuthi akenze lo msebenzi wemukeleke ezulwini ayibonge inkosi kungenzeka ukuthi unenkani noma umkhulu nje awuzukuyenza lento asilungise inhliziyo bantwana benkosi isikhathi sekhona ukuthi uhambe kanjani lo mntwana noma ngabe bengene ngaphansi kwesitimela
kodwa umuntu nomuntu ungaqhamuka impukane ingelela isweni uhambe emhlabeni ngoba sekushaya isikhathi sakho akuyona into esingema kuyo kakhulu ukwazi lo muntu ngoba kusasa uzohlangana naye lapha elele epayipini acela imali kuwe wena kade uthanda lapho ukuthi engathi singabanjwa isigebengu vele sesibanjiwe umuntu ngokwaNkulunkulu lo muntu esamfunda ngabantu ubanjiwe vele uma ungambona nje ngamehla akho uma ukwazi ukubona ubanjiwe lapha ekhona nikhona bangcwele uzohlangana naye la emgwaqweni wehlisa iwindi sakubona esanga amadolo kuwe athi ngicela imali ngilambile khipha imali me lungisa indaba yakho lo Jesu inyeme sezaphela imini befuze ngikhale kunanonke nikhona entendile baqala mina sofunda incwadi kaSamuel la sifundele leli qhawe bantwana benkosi uyahlupha umuntu ongaboni uyahlupha futhi umuntu ongenanani benza nongenawo umuzwa wesonto ngoba silapha nje akaboni uqhamuka izingane ezimbili akuzona ke ingane abantu abadala ngithi mangizingane ngiyahloniphisa sizokwenza lapha okungajwayeleki cishe ongazi ukubona esizokwenza la njengoba sithunywe inkosi yamaNazaretha ngiyacela abantu bakuleliswe kungaba abashumayeli kungaba abakhokheli kungaba ngogogo abadala nje abakhulile la endaweni mina ngimncane ukuthi besondele kimi ziningi izinto ezikhulunywa uNkulunkulu la ukusuka la ephakameni kuze kuyoshaya emawoti lapho kwakuhamba khona ubaba mkhulu ziningi izinto uShembe ayikhulumile zaleliswe manje abantu bahlezi naze emakhaya abanye sekuyizalukazi uShembe uyayifuna zonke lezi zinto kufanele beyilethe kimi ngoba ezinye ziwumonakalo owenzeka la ngokufika kaShembe nikhona abantwana benkosi kufanele abantu ke beyibhale phansi beyilethe kimi ukuze lento zilungiswe khona nezifuna ukulungiswa ngegazi khona nezifuna ukulungiswa ngayo yonke indlela abayisondeza abantu bengaze behambe nazo emhlabeni ngoba sekusele mina nalezi zinto kufanele siyilungise ziyenkulunkulu ukuze zivale imkhokha ekhona la incwadi kaSamuel ukhona ufundayo Samuel ukuqala 12 ivesi 3 isithathu yeah bhekani ngilapha kusho lensizwa ayilapha akanda kancane ofundayo ngithe izosusa lendleleni lento ngithe kukhona abantwana ababili omunye ufika esilebuhle omunye wafika ngiqhamuka la babili abantu ngabe ibonge ezihlukene nikhona etendeni bantwana benkosi uthi lo ungibone ebuhleni izolo uthi ubone lensizwe le lapha phambi kwami namuhla
uthi mile uthi lento bengathi intaba phambi kwawo lesizwe wabuzwa wathi ufunani lapho wathi sengihambile mina kangisekho kanti umuntu kaShembe unjani usehambe wabuya ngoba usebikiwe enkosini yaManazaretha wathi ngihambile mina kangisekho wathi pholele phambi kwakho yini uthi bengathi inkungu wathi lo olele la wathi intaba amanzi bakhale kakhulu abantu lemi awuboni bakhale kangakanani abantu abangakawabona usekhulumile lo mntwana wathi bakhale kakhulu ubona into ngifimbile le zinyembezi abantu seyiphenduka umfulo bazongisiza abashumayeli bayayazi into enjalo la ekhaya sesizulweni ukuthi lungiswa kanjani kuzathi mase kuye emaphethelweni sekwenziwa imali ebani bephume becele ukuze soyiqeda le ntaba ingamvimbi lo mntwana endleleni angazi ukuthi umfula mina uqedwa kanjani phambi komuntu kodwa nawe uyawazi mawuphila umfula ukuthi awuweleki uthi le ngane umele la bakhale kakhulu abantu ngakho manje angikwazi kwedlula la angazi ukuthi bekuphi kodwa uyayazi nawe indlela ekhaya sengiyabona ngempethe eshweni bengizothula nako sekuthi angikhulume ngoba ngiyayibona into angitshelelo lo wamuntu nansi zinyembezi nabangekho lapha abantu bakhala nabefundisi basele ebuhleni kubhizi kakhulu ngabe balapha bonke abefundisi umhlangano uvaliso lo babhizi kakhulu ngabe bala bezokhuluma ngalesizwa ayibonge inkosi nobaba ugcwenza omdala oseselela endaweni ubikile nayo kwesikhathi ngaqhamuka uma uNkulunkulu emdedelile ngapha emuva nikhona bangcwele naye uthe ngabula uNcolo bezogcina lapha nje etendeni abuyele emuva ngoba impilo ayisekho kahle kodwa ngabula elethwa yilensizwe muhle umuntu ethi mayincane emhlabeni enze kahle phambi kwabantu abadala bakhona abantu etendeni angicela khona ukholwa kumuntu umuntu inkolo inceda kube beleni kubazali bakhe abese fika la isontweni bese bonakala lo muntu ukuthi uyakholwa ufanele nokuthi azabe yini mangabe khona afanele abe yikho mubu umuntu esiqhwangqhwangu phakathi kwabantu ukuba lapha nje etendeni kujatshulwe ngawe emuva omakhelwane bakho bathi siyabonga ngokuhamba kwalo mama uye esontweni la emncwabeni bezi izinto ngokukhululeka ngoba awukho wena lapha kumakhelwane bakho nje bulapha nje sebazoqala isikhathi bebuka iwatch nange seyibusa uphela umncwabo asihlale ngentombi alufakwa kulapho lwama ulapha nje kujatshulwe ngawe emuva angifundele umunye incwadi bhekani ngilapha usho lensizwa nami saphakathi uthi bhekani ngila fakazani ngami phambi kukaJehova njengoba kade abantu beqalisolo bekhuluma incwadi lensizwe ngiphathisa yona ithi fakazani ngami phambi kwaJehova naphambi kogcotshiweyo wakhe nifakaze ngaye ke manje ikhansela bekhuluma ngaye ngaphambi kwethu njengoba simphethe ngithathe inkabi kabani na uyanibuza manje vele lapha ngithathe ini yakho ngisikweleti sakho ngithathe imbongolo kabani ukukweleta malini ngidle ubani ngamkele intengo esandleni sikabani ukuba ngembese amehlo ami ngayo ngiyakuyibuyisela kini bathi akusikhohlisanga awusihluphanga awukemelanga awumukelanga lutho esandleni somuntu wathi kubo uJehova ufakazi kini nogcotshiweyo wakhe ufakazi namhlanje wokuthi anitholanga utho esandleni sami asitholanga lutho kuye alwezile silokusibuza nasothi wenzeni siphenye izandla asitholi lutho angazi bangifimbile lapha ngetafula nentambi imfishane ngibona amaklesi ngiwathanda kabi amaklesi abantu abangaqokile ngabe sengilapha phakathi kwabo manje ngifimbile ngikhile kumatafula nami takwenze njani cancel la ngikhile lapha khona space ukuphefumula ngikuvule Thixo ushaye kahle wena mfana Thixo wami twala ngajoba ngapha
hawu ngikhiyele namuhla ngathi kwenzeka ibithini ingoma yakho umfundo ibithini ngifuna ukubuza kini kade ngihamba naye enye ibithini ubani uzoyishala ngathi leso lapha nangu ngicwenza nangu ngicwenza ke nimshayeli kanye ngathi bayisenzo kuyo ubani hawu ningamadliwa nonke ibithini Amane kubetro Amane kubetro Wasai Kitilege Wasai Kitilege Wasai Jehovah.
Bantwana benkosi ngokakhulu abantu abehamba nabo njengoba ngithetha lethuba ngizijabule nifanelise ngokujabula ngoba ngeke sikwazi ukukhuluma sonke amen futhi nangengozi akalesabe beyikho umuntu okwazi ukukhuluma imfaka mfundisi niyezwa bashumayela uma uzokakhuluma umfundisi noma ngabe umuntu seselusele ngoba ngizodedela umuntu la asuke umuntu aphoxe egcina kosuku kuthiwa bekumngcwabo kamfundisi udedela abantu baphoxe emngcwabeni bese konakala into yomndeni amen ngakho mase ungeneni masengikhile nje obenizokwenza okunye ngaphandle kokuhlabelela nokugida ngoba khona abacela uphisa ukusina kancane nje kulinganisa ukujabula ke lokho okuzokwenzeka lapha yilokhu bantwana benkosi asizukuhamba sonke siya bayezwa abangcwele ukhululeke kodwa ngokuba khona kwakhona besibuso sisitholile umthetho kahulumeni awuvumi kube khona amabhasi aya emngcwabeni ngesikhathi sanamanje manje ningaphatheki kabi lomthatha lapha nje ninyakaze naye nimbeke lapha yana bese benikeza ukudla abantu behle bese baye emakhaya kuphelele amen ngoba ngeke siye sonke emangcwabeni sobabeka futhi abantu abangaka nendawo phambili ayikho engaka ngalapha futhi ngisho bazobeka inkosi yesizwe azingibabona abangaka ngakho kuba khona kwenu bantwana benkosi nonke niphumele lapha naye kuke inkonzweni zenu naye kuke emabholeni naye kuya kuyoshela nezala uzopheza lesizwa ushembe anibusise senizodla nisale lapha niphume nihambe noshela manje amabhunga ayishela phela sizoqhubeka nabo kodwa sibuso sona lisitholile amen angithi ngizwile zange ngikhombe umuntu ukuthi nanga umuntu owenza okubi bonke abantu bahle ngabakaNkulunkulu amen ngakho ke kukhona lo mnikele bese ushilo senizofunda incwadi ukhona futhi lo mshuma lamathe ngifundela kahle la usekhona likhona iBhayibheli lakho phela la ngabe ngithi asinikele sikujwayele thina ukunikela kodwa manje sinabantu laba esingenabo hle abangakholwayo bazothi wose uJobe baba 42 ukhona 42 verse 11 uJobe konke sikwenzayo kufanele sikwenze ngeBhayibheli noma sikujwayele ngoba la sinabantu abangembethe ingubo emhlophe bazohamba bazi ukuthi kuyani bengazi ukuthi lento iqondaniswa nani akafundeke lo ngifunde lakho abantu sebelambile angijwayele ukuphatha inkonzo isikhathi eside mina nikhona abangcwele ngifuna namaphilisi akhe nje ahambe ayoyiphuzela amaphilisi akhe esedlile
engathi ubanjezelwe yimi angibambezele umuntu abantu ade baphenduka amen akekho nje umuntu noma umubi nje hlala nje umubi njengoba ngubona nje kuvele umubi nangakini bakhathele wawuswa ihlalele nje kanje angisizophendula wena mina hlala nobubi bakho udaliwe nje ukhona ufunda uba kwethu ufuna kuma isikhathi eside lapha ushone ngaphi manje ivuliwe kimi ivuliwe ngapha kimi 42 bathi beza kuye bonke abafowabo nodadewabo bonke nakho-ke bathi mana-ke ujwayele ukufundela abantu angiyena uqhawe mina bathi beza kuye bonke abafowabo nabo bonke abazana naye nabo bonke abazana naye kuqala ababezana naye kuqala esaphila njengoba singaka nje kukhombisa besazana naye badla ukudla naye endlini yakhe mana-ke phakamisa ukudla wena mntwana okuphethe bangathi abantu sifunda amanga lapha iphi ngane iphethe ukuthi nakho ukudla bukane emsamo phinda lelo vesi badla ukudla nayo endlini yakhe olambile akayilapha ekuseni kusho ibhayibheli akusho mina kwasekwenzekalani bamkhalela bamduduza ngakho konke okubi ya uJehova abekwehlisele phezu kwakhe ya kwaba yilowo wamnika imali nakho-ke sanika umuntu ongasele njengoba sizokhipha amapleti manje la sithi amapleti awahambe azungeze bonke abantu emapletini noma zindishi ngoba baningi abashumayeli bazobe benza lento ey'nyembezi bazobe bodwa sizonikela imali manje kuye khona engasekho ukuze iy'ngane zakhe zisale zihle nikhona etendeni kusho incwadi kwaba yilowo wamnika imali ya kwaba yilowo ujwayele ufundele uqhawe wena etimeli kwaba yilowo wenzani kwaba yilowo wamnika imali nansi mali khuluma ngalento abantu kade abamba imali kanje ezandleni angithi kushilo ibhayibheli angithi ngamakholwa nina senizula incwadi funda wena kwaba yilowo wamnika indandatho yegolide usifundele uqhawe mfana wami phindele emalini beze bezwe kahle lapha abantu kwaba yilowo wamnika imali nakho ayikho esandleni njalo ngibuka wena imali angithi ngamakholwa khuluma ngemali manje sekuyanikela kwaba yilowo abanjani kwaba yilowo wamnika imali iphi imali abayiphakamisa phezulu abantu phela kuze nedlule kwaba yilowo wenza awubheka uphethe 200 rand mama kwaba yilowo wenzani kwaba yilowo wamnika imali ngeke sisuke kuleli vesi bengakayibambi imali abantu ezandleni bebeze enkonzweni kamfundo kwaba yilowo wamnika imali ayikho imali esandleni kwemazizafana iyakhuluma ibhayibheli ya uphi umkhokheli wethula umfundisi uyayibuka imali bayibambile kwaba yilowo wenzani uphi lokho ufundela mina wemagwala kwaba yilowo wamnika imali hayi angiyiboni lapha kumkhokheli umakheni nabo kumadangazela umama lo hlezi phezulu laphana lofaka ibuka ngiyibona imali esandleni loya lapha ngasesipikeni wena sizokhulumayo usenami esontweni iphi imali esandleni funda ba kwaba yilowo wamnika imali iphi mthethwa uphethe isibonyo iphi imali mthethwa akuyakhuluma mthethwa iphoyisa hey wozani nawo lapha le mali buyisela lapha i-tray wena mntana uphethe i-tray lapho hey dlala ingubo la sumani nabantu abamna sumani bonke abantu bazoyibeka lapha imali inyembezi kuzabashumayelekile kuqeda umhlula ayihlangene nale mali ezoyicela ngala ufuna umuntu ozohlabela kahle ngapha abantu benganyathelani bebulalana abantu baningi kakhulu abantu ufuna umuntu ozohlabela kahle akuhlabela mina kanti bezonikela abantu phakathi kwenu kuzosabashumayela beza bezocela umnikelo wenyembezi nawo nizokhipha la abese
ngeyibuka mana-ke phinda lelo vesi uzifunde Ningahluphi umfelokazi nentandane. kushiwo kuwe nje athi ningasali nihlupha lo mfelokazi ngoba nibonele imali abampha yona abantu bese usale uyocela usawoti kumuntu ezilile. Uma ubahlupha bakhale kimi. Le mali yokwenza lezi ngane kagcina lezi intandane sesele nazo lo mama uma esenisala nibahlupha lokhu nigudla ngakhona niyocela imali uNkulunkulu uzonenzani. Mani bahlupha bakhale kimi. Ngiyakuzwa ukukhala kwabo. Ulaka lwami liyakuvutha. Ngiyakunibulala ngenkemba. Mana-ke khona abantu abanganikele lapha uyeke lo ncwane awufuna isikhala la sihlala phansi la hey nina bomama enihlezi lapha phezulu esihlahleni niphakamisa imali lapho nina hey labo abantu abaphezulu nansokosani nawo abantu abami bafunele indlela bafunele isikhala lapha hlabele nawo khona abantu abanganikele siyadlala masa hlabele ingoma bazonikela abantu phezulu bavalile abantu nikumkhopha umkhokheli naba abantu bezana mnokunikela phezulu abashumayeli bonke abala bazophuma nemnazaretha bona bengaphathi isoso ngoba isoso ngelala ekhaya base benikela abantu la ingubo zabo bezithi beyiphendule benikelisele lo mnikelo wezinyembezi lezi ezibonakala bayezwa abantu nisekhona esontweni akwenzeke lokho wonke nje umuntu omshumayeli kuze abantu bephela nabo abanye emotweni abanye nabo phezulu basukuma abashumayeli baphuma simthelela indlela phela ukuze awele lo mfula kade eyuwele abonakele kuwo ubani zokuhlabelela futhi yenzani ngamandla bafuthi ingane ethe ifuna ukushaya umuntu omgidi sebuyabhalwa asenze lokho nje bantwana enkosi ngesisotha asekezo phambili amen kanjani hayi siyacela bakwethu abasanikelisa basondele nganene ngoba sifuna isithandazo sivale bazongilethela ingoma yakhe bebhambe kuyihlabelela ngapha ngaphambili uzosishayela ubaba uGcwensa umshumayeli bese siyathandaza sonke bese sidedela abantu igege yakhe begitha naye ke beshaya isihlabelo sakhe somgidi bese siphuma sisiya naye lapha emotweni amen njengamanje nje
sitetela abasondela isihlabelo basinike ubaba uGcwensa isihlabelo basazi lesihlabelo sakhe besithanda isihlabelo sakhe besithanda ngicela nisinike umshumayeli uGcwensa nimshayele kahle insimbi sesothela sonke behlonipha abantu ngithe abadlayo abadle nje ukudla abadle nje ukudla abadlayo bethule ngoba senza lento ukuthi ibenhle yonyazi amen nikezana uGcwensa sishaye noma engaphindanga amavesi uzowabona lawa afanelekile mase sithe ubona ukuthi njengomuntu omdala bese ke emveni sesiyathandaza siyahanjwa amen uzothathwa zingane besebenza nazo ikomiti lakhe lishaya isihlabelo sakhe somgidi sisuke naye kancane la sesiphuma iyezwa igenge besebenza naye inina opposite manje kulungisela ezobhubhu zenu inena umthatha nje nimbeke lapha ku-undertaker masiqeda ngesihlabelo sakhe somgidi sizonika nje ngabonga isikhathi kasisekho sokufaka esinye isihlabelelo ngiyabonga Nkosi baba ngiyakuthanda wena
sonke sithandaze